Sicela ubhalise kulesi siteshi manje ucindezele isaziso ngoba indaba ozoyizwa namuhla ayigcini ngokukhuluma ngohlobo lwemali kuphela, ikhuluma ngesikhathi, izinkumbulo nento encane abantu abaningi abayidlulisile ezandleni zabo bengazi ukuthi iphethe ini ngempela. Hlala nathi kuze kube sekugcineni ngoba lokho okubonakala kujwayelekile kungaba yifa elikhulu kunalokho umuntu angacabanga. Ngo-1978 iNingizimu Afrika yayiphakathi kwesigaba esinzima nesibucayi somlando wayo. Kwakuyisikhathi lapho impilo yansuku zonke yayiqhubeka, abantu beya emisebenzini yabo, imindeni iqhubeka nokuphila, kodwa ngaphansi kwalokho kwakukhona izinguquko eziningi ezithinta umnotho, umphakathi, nendlela abantu ababebheka ngayo ikusasa. Kulowo mzuzu womlando, kwakhishwa uhlamvu lwemali lwe-ONE-Rand lwango-1978 olwaluhloselwe ukuba yingxenye ejwayelekile yokuphila kwabantu. Lolu hlobo lwemali aluzange lufike luphakamise izwe. Aluzange lwethulwe njengento eyigugu noma ekhethekile. Lwafika lwenza umsebenzi walo, lwahamba ezitolo, ezimakethe, lwadlula ezandleni zabantu abasebenza kanzima. Abantu balusebenzisa ukuthenga ukudla, ukukhokha uhambo, nokufeza izidingo zansuku zonke. Kubo lwaluyimali nje, hayi indaba. Abantu abaneminyaka engu-35 kuya ku-65 nangaphezulu bayakhumbula kahle lezo zikhathi. Bayakhumbula ukuthi imali yayinesisindo, umsindo, nomuzwa. Bayakhumbula ukubala imali esandleni, bezwa insimbi ishaya enye. I-ONE-Rand yayiyingxenye yaleyo mpilo, into ebonakalayo, ebonisa umsebenzi, isikhathi, nokuzikhandla, kodwa umlando unendlela yawo yokugcina izimfihlo. Izinto ezenzeka ngesikhathi sokukhiqizwa, izinqumo ezincane, izimo zesikhathi, konke lokho kuhlanganiswa ngokuhamba kweminyaka. Lokho okwakubonakala kuyinto ejwayelekile kuqala ukuthwala incazelo ehlukile. Lolu hlobo lwemali lwango-1978 lwathwala lowo mthwalo ngaphandle kokuba muntu akubone ngaleso sikhathi. Njengoba iminyaka iqhubeka, izinto zashintsha. Izindlela zokukhokha zaguquka, izinto ezintsha zangena, kanti imali ethile yaqala ukunganakwa. Abantu baqala ukugcina izinhlamvu zemali emakhabetheni, emabhokisini, noma bazilahle ngoba bezibona zingenamsebenzi. I-ONE-Rand yango-1978 nayo yathinteka kulokho. Iningi layo lanyamalala kancane kancane empilweni yabantu, kodwa ezinye zasinda. Ezinye zagcinwa ngenxa yenkumbulo, ezinye zagcinwa nje ngoba umuntu wayengafuni ukuzilahla, kanti ezinye zalahleka emakhoneni ezindlu, zilindile. Ukulinda isikhathi eside kuyinto ebalulekile emlandweni. Uma into ilinda, ifunda ukubaluleka kwayo ngokuhamba kwesikhathi. Abantu asebekhulile bayakwazi lokhu kahle. Baye babona izinto eziningi ziqala zibukeke zilula, zibe yizinto ezibalulekile kamuva. Bayazi ukuthi inani langempela alihlali livela ngesikhathi into idalwa. Kwezinye izikhathi kudinga iminyaka, amashumi eminyaka, ukuze abantu baqale ukubona ngokucacile. Uma sibuka lolu hlobo lwemali namuhla, asisabheki nje insimbi. Sibheka isikhathi sango-1978, sibheka izimpilo zabantu, izinqumo ezenziwa, nezimo ezazikhona. Sibheka indlela abantu ababebhekene ngayo nezikhathi, besebenzisa le mali njengengxenye yokuphila kwabo kwansuku zonke. Lokho kudala ukuxhumana okujulile phakathi komuntu nemali. Kukhona abaqale ukubona umehluko. Hayi ngokubukeka kuphela, kodwa ngokuthi lolu hlobo lwemali lwavela nini, lwakhiwa kanjani, nokuthi mangaki asalayo namuhla. Le mibuzo ibalulekile kulabo abaqonda ukuthi umlando wemali awugcini nje ngamanani, kodwa ugcwele izindaba. Umlando usifundisa ukuthi amagugu amaningi awazalwa njengamagugu. Aba yigugu ngoba isikhathi siyawahlunga, sishiye okumbalwa, bese sinika labo abasale indaba enkulu. I-ONE-Rand yaseNingizimu Afrika yango-1978 iyingxenye yaleyo nqubo yokuhlunga. Abantu abaningi basacabanga ukuthi ingcebo ihlala inkulu futhi ibonakala kalula. Kodwa izikhathi zifundisa ukuthi kwezinye izikhathi ingcebo ifihlekile ezintweni ezincane ezake zanganakwa. Lolu hlobo lwemali luphila kulowo mqondo, ngoba lwaphila impilo yalo luthule, lulindile, lokhu esesikuxoxile kuze kube lapha kuyisisekelo.
Kuyindlela yokwakha umuzwa, ukuvusa ilukuluku, nokulungisa ingqondo. Kukhona okuzayo okuzoshintsha indlela obuka ngayo lolu hlobo lwemali unomphela, kodwa kudinga ukuthi siqhubeke kancane njengendlela umlando uqobo olusebenza ngayo. Sesifikile manje esigabeni lapho yonke indaba esiyilalele ithola khona incazelo yayo ephelele. Ngemuva kweminyaka eminingi i-one rand yaseNingizimu Afrika yango-1978 iphila impilo yayo ithule, idlula ezandleni zabantu abaningi ngaphandle kokunakwa, sekuyisikhathi sokuthi sibheke iqiniso eliguqula konke. Le mali ayiseyona nje into eyake yasetshenziswa ukuthenga. Isiphenduke uphawu lwesikhathi, ubufakazi bomlando, kanye nento ethwala inani elikhulu kunalokho eyayihloselwe ekuqaleni. Isikhathi senze umsebenzi waso ngokubekezela. Njengoba iminyaka idlula, iningi lalolu hlobo lwemali lanyamalala empilweni yansuku zonke. Ezinye zaguga kakhulu, ezinye zalahleka, kanti ezinye zagcinwa zingaziwa emabhokisini amadala, emakhabetheni noma emakhoneni ezindlu. Lokho okwase kusala kwaba yizibonelo ezimbalwa kuphela, futhi ukusala kwazo kwazenza zahluka kakhulu kwezinye. Abantu abaneminyaka engu-35 kuya ku-65 nangaphezulu bayakwazi kahle ukuthi izinto ezibalulekile azihlali ziveza amandla azo masinyane. Baye babona izikhathi lapho okwakucatshangwa ukuthi akunamsebenzi kuphenduka kube yifa elibalulekile. I-one rand yango-1978 ixhumana ngqo nalowo muzwa, ngoba iyisikhumbuzo sesikhathi lapho impilo yayinzima, kodwa abantu beqhubeka nokuphila nokusebenza. Namuhla, uma le mali isibhekwa ngeso lomlando, ayiseyona imali yokushintsha noma yokukhokha. Isibhekwa njengento ephethe indaba. Indaba yezwe, yezinguquko zomnotho, nezimpilo zabantu abaningi. Uma uyibuka, ubona iminyaka edlulile, izinqumo ezenziwa, nezikhathi ezakhayo, okumangaza kakhulu ukuthi abaningi bayidlulisile le mali bengazi ukuthi ngelinye ilanga izobhekwa ngale ndlela. Abanye bayigcine ngenxa yenkumbulo, abanye bayigcina ngaphandle kwesizathu esicacile. Kodwa isikhathi sithatha konke lokho, sikuhlanganise, sikuguqule kube yinto enenani elikhulu, lapho umlando, ukusala okuncane, nenkumbulo kuhlangana ndawonye, inani liqala ukuziveza ngokucacile. I-one rand yaseNingizimu Afrika yango-1978 seyidlule emngceleni wokuba yinto ejwayelekile. Isezingeni lapho abantu bethula khona, bacabange kabusha, futhi baqonde ukuthi inani langempela alihlali libonakala ekuqaleni, ukudalulwa kokugcina sekufikile. Le mali eyake yathengwa izinto ezincane, namuhla isikhulunywa njengolunenani elilinganiselwa ku-$15,000.